Ya ngiyabengela babuyela umkhaya ude TV ngibengela ama viewers ngibele uvusi lapha nokhulekani bafethu. Ngiyanibingelela nonke. Umkhaya ude TV uKing SMC lo, Mr Delicious bafethu. Uyena bafethu uShoti. Namanje ngisaphinda futhi ningalinge nithi terrible. Lapho noma ke kulungile but fine kodwa nje lelo gama lelo ngalivala. Yeah. So ngifuna ukungena kule ukuthi kuyenzeka yini ama 26 nama 28 nabantu abangayishaya inombolo bahlale ndawonye ejele. Mhlambe ngizophendula nje lo mbuzo oqala ngithi yebo kuyenzeka. Kuyenzeka ukuthi ama 26 nama 28 zikhona izindle ezinjalo. Ama 26 ahleli la ngaka right, ama 28 ahleli ngaka left. Bese kuba ogcwala babonke bahlala nabo. Indlela bahlala ngayo nabo. Yabo. So ngifuna ke ukuthi mhlambe ngivezele. Njengoba wena usungayishaya inombolo. Isizathu ukuthi uhlale endlini enjalo ingoba wena usuke ukuthanda ukuba ogcwala walabo bantu ufuna ukuba ogcwala wabo. Angithi ngichazile ukuthi khona into ekuthiwa i-protection ejele. Protection uhlala abantu abangayishayi inombolo lapho. Abanye babo sebeka bayishaya bakawota bayiyeka. Bahla manje inkinga ke yase protection. Awuvela ungene kalula khona. Why ungavela ungene kalula? Sekwaba khona igeme ezenzekayo. Uyezwa lo athi umuntu ufuna ukuhlala i-protection kanti ufuna ukugwaza khona. Ufuna ukuphakama. Uyabona lonto. Lonto idala noma idala ukuthi amaphoyisa amanje agcine manje esenza sekuba nendlela yokuthi ukwazi ukuthunyela i-protection. Kunabanye futhi kunendawo uthi kuhlala ama foreigner. Kakhulukazi emedium ekuthiwa indawo ehlala ngafuthi abantu bangaphandle bodwa, abantu bako Zimbabwe, abantu bako bantu. Uzwa la hayi uyezwa ke bekhuluma endlini ungale. Ikuzwe kunwazwa yena kanaye. Ayobonke yini ke manje le. Ezwa bamemeza bathi inasu ezaka namuze. Uyabona lonto le. Nami ngagcina sengisizwa kancane iSwahili. Khona ulimi ngangazi ukuthi khona ulimi ekuthiwa iSwahili mina. Lonto ngizwe nje khona iSwahili. Ngoba ngangizwa omunye umfethu omZulu ekhuluma nabo lapha nabethi mukuzwe naye nje. Yabo. Naye athi ke nawo zayi no mozai kana. Yabo ngithi mina ayi. Ngambuza ngathi mina hayi nawe 28 lo mfethu ngathi mina mfethu kanti awuyena wala. Wathina ngwala wangihleka. Wathi indaba usho ngathi cha naku phela nawe ukhuluma njengabo kufika. Uyabona ukuthi wathi iSwahili lengiyikhulumayo. Yabo. Kanganothi ngithi yini le nto iSwahili. Yabo. Wathi ulimi lolo and it's an ancient language yase-Africa. Hayi ukuthi ulimi olusha, ulimi oludala lwase-Africa kuthiwa iSwahili. Uyabona abantu abaningi bokufika. Ngiyayithanda mina ngoba manje ngingene endabeni ngiqala nje ngikunikeza ifoundation, yabo. Ingakho bayuzobezwa lana kuma viewers bethi he's a good storyteller. Hayi ngiyazazi nami. Ngiyabonga futhi for i-compliment bafowethu. iSwahili is an ancient language ekade ikhona udala. And amanye ama languages aphume nje kuyo ngoba kunamagama eSwahili. Uthi uyaweza ngathi isiZulu. Amanyawo ngathi isiVenda, amanyawo ngathi isiSuthu. Yezwa lonto le into ebizwa ngaleyo ndlela nabo bayibiza kanjalo but ilanguage yabona abantu abaningi bokufika abantu mhlawumbe uthothi nomuntu waseZimbabwe, omunye waseMozambique, omunye waseMalawi, omunye waseNigeria, omunye wakuphi nakuphi nomunye wase-Ethiopia. Kodwa bahleli ndawonye kanje bakhuluma ulimi olulodwa. Uqathi khona abantu abasemazweni angafani no bahlanganiswa iSwahili. Ulimi ekuthiwa iSwahili. Okay. Kunendawo ke ehlala ama foreigner ke uthothi bakhuluma leyo nto ke. Wena uzwa uyabona lonto awuzwa ukuthi kuthiwani. Now lana ke endlini othola ukuthi zihlala ama 26 nama 28 endlini eyodwa because khona medium A lapha yayikhona isection yayinjalo. Uyabona eB4 eB2 bekuhlola ama 28 wodwa. Angazi manje sekuba njani mina ngikhuluma ngesikhathi mina ngihlala ngikhona. Kwakuhlala ama 28 wodwa eB2 e7 to 12 nase 1 to 6.
kuhlala ama 28 wodwa bese uthe B3 e7 to 12 nase 1 to 6 uyakhona kuhlala ama 26 wodwa nogcwala bawo nase B2 ama 28 wodwa nogcwala bawo bese kuthi eB4 bekumixile angisazi kahle noma ise 7 to 12 noma ise 1 to 6 la ebekumisile khona ama 28 nama 26 bese kuthi enye section kuone part kwe 1 to 6 ne 7 to 12 kuyi protection uyezwa le nto le bese kuzoba iseside side yabo le nto le eseside futhi kugcwele ama 26 kakhulu yabo ngoba ngikhumbula nje phela khona isection kwakuthiwa isection ama 28 eseside hayi so uzothola ukuthi ke kule section njengeyanje ngase B4 lapho uthi indlu nendlu ixubile khona ama 26 nama 28 uthola ukuthi uma ungena ngaphakathi endlini uyabona imbhede lephansi nendawo uthi ifakwe umdiyadi kanje isithile ukuthi ama 26 angaboni kwenzakalani ngala nalabo abangaboni angithi ngakho kuthiwa indoda engaphesheya uyabona into le angaboni kwenzakalani ngala nangala yezwa le nto le kunemdiyadi nje yabo imdiyadi yayo sekuthathwa ishidi bafethu lenziwa njengekhetini yabo le nto le omunye uyalenza embhedeni wakhe kanje umbhede ngithi ama double bunk nama triple bunk uthi manje ubophele la walibophela nalapha embhedeni wakhe yezwa lonto mhlawumbe ulenze nje walifaka intambo la walithunga kanje njengekhetini ubelivula uthi avula nibuke lapha yabo wendlini ke eshaya inombolo akusiye wonke umuntu ofaka umdiyadini isikhathi esiningi kuba amaguni afaka umdiyadini mhlawumbe ke namanye amaqhuzu ke ayawufaka umdiyadini ngeke nje uthi phela uzobuza umuntu why ukubona amagunya afaka umdiyadini angafuni ukubona angithi phela manje angithi manje ejele angithi sejele lapha sejele yabona kusejele kulezi zenzekayo ejele yezwa lo yabona nje manje yabo umfaka umdiyadini kanje ungayishaya kanjani indlu lapha mangawufakile ngiyangizama ukuvezela usuke ufuna ukwenza iprivacy amanyawo uthi awufakela ukuthi yabo wakhona agangile phela amaguni hayi cha phela lonto bafethu aseyikhulu nje icaqe akhona agangile asebenzisa inombolo ukuze abhebha abafana hayi ukuthi inombolo esho njalo ngifuna lento ukuyiclearisha bafethu ayikho inombolo ethi ngaye 28 ungaye 26 ayikho inombolo ethi akubheje umuntu usuke lo muntu esebenzisa inombolo ngeenkaniko zakhe usezobafaka ke la ukuthi phela uphethe la yezwa mhlawumbe abantu abangaphansi kwakhe amaqhuzu nani uma ngaqhamuka amanye amagunya la ngamqobolisa ngaleyo nto yezwa lona ingakho emidam uthotsha amagunya wamaningi emidam endlini lezi kuhlala uthotsha amagunya wamaningi isikhathi esiningi ngamagunya bashaya ngebhomu eguni yezwa lona bashaya ngebhomu ishawa uthothi ishawa yisebenzi ngebhomu mhlawumbe engamaqhuzu yabo lonto le zibashaya ngebhomu Dhambi lo hlaliswe emakhulukuthu lapho. Yabo lonto. Bafuna manje ukuyidalela. Yabo lonto. Ngoba yemeli ikona lona. Mhlawumbe khona emabili. Hey. Uyabona ukuthi uyashuba endlini. Yabo lonto. Kuyenzeka nje amagunya mhlawumbe abe u4 ekwina ngeyo. Kuyenzeka. Angithi phela amagunya akwazi ukuba amabili. Okay, angichaze kanje. Ake ngikhulume ngentshona la. 28. 28 kuthiwa kuneshumi nambili. Uyabona leshumi nambili amagunya lawo awu12. Yezwa lonto. Yabona nje bawu12 kanje amagunya lawo asentshonana asebenza ngendlela engafani. Amagunya asentshonalanga awu12 asebenza ngendlela engafani. Yezwa lonto le. Ngizokwenzela nje isibonelo ngambalwa. Ngingakhuluma ngonyasi ukhirikithela uyena umuntu uyezwa lonto okwazi ukufoja yonke ngathini uyena umuntu okwazi ukushaya unyasi yabona ukhirikithela ngathini umastermind yabo lonto umastermind loyana yabo lonto lo boko la ina bazodaleka
uyakwazi ubabami yezwa lonto kangangokuba ngisho nabantu abazoqashwa uyena uhamba yobagawula lapha manje yobagawula uyena okwazi ukuthi eyobamba lapho uthi hayi ubani esingamqasha uzongena kumuphi ulayini yezwa lo mastermind lo yezwa lonto uyigunya lo muntu lo usebenza labo layini yezwa lonto bese kuzoba khona ucingo losentshonalanga ubani loyo ubhova loyo yezwa uyena ofana njenge head of security yabo ngisho ukuthi umsebenzi wakhe nalo awufani but bayasebenzana unjenge head of security yena yezwa lonto unabantu abangaphansi kwakhe abagadile yezwa lonto wena uyigunya yena yezwa lonto bese kuzoba khona ngifuna ukutshela nje ngamagunya ambalwa yezwa lonto abona nje angihlabe nje ngikhulume ngalawo omabili bese ngizokuveza ukuthi khona amagunya awasaqoboli awasasebenzi ngokwenombolo angikulinganisele njengaliphi nje njengalele kuthi umtshali ngokwenombolo uma uzofunda ku-special book yayizwa leyo nto le uzofunda laphana uyazi ukuthi khona uyazi khona igunya ekuthiwa yibhuku igunya ekuthiwa yibhuku lo muntu lo mfethu bonke olayini basentshonalanga bala kufana nje ngokuthi yabona iBhayibheli angithi abantu abakholwa basebenzisa ini iBhayibheli amaNazaretha alisebenza nalo iBhayibheli asebenza nento ekuthiwa isihlabelelo lezinto zinezinto zonke zamaNazaretha you understand ukuthi iNazaretha liba nje nezinye incwadi zakhona nala kwiChristianity khona iBhayibheli bese kube lezi incwadi ezibhalwa abantu ngokwabo in terms of iChristianity lo muntu ekuthiwa yibhuku unjalo yena hayi ukuthi khona incwadi azoyikhipha kanti yena bafethu le anti yenye into kuthi yabona ukuthi wafunda kuthiwa lifunda ibhuku likufundela yonke into igunya lithi kuzoba khona umuntu ekuthiwa umgcobi ntona la umgcobi isitembu leso ngamanye amazwi ayikho into ezokwenzeka angithi uyabona nje uma usuka nawe uya elokuzeni mhlawumbe ke ngithi nje usemsebenzini ovusa naba bayenza imisebenzi yabo bayini nabanye ababukeli bakhona bayini nemsebenzini uma ufike wenzela incwadi lapha khona into ekuthiwa istamp iyafakwa kanjwe qa istamp kunomuntu oyigunya ukuthi oyistamp ngamanye amazwi ayikwazi ukuphasa into yena ingadlulanga kuyena uyezwa lo nto le so ngathi ngeke ngize ngilungu ngize ngwabala wonke ukuthi asebenza kanjani but ngizama ukuchaza ngizama ukubonisa ukuthi kanjani yabo njengomuntu umtshali ke asasebenzi umtshali yabo umtshali ngokwenombolo kuthiwa uhamba ngewheelchair yezwa lo uthi uyambona umuntu ethi uhamba ngewheelchair akahambi ngewheelchair uyahambela nje yezwa kodwa kuthiwa uhamba ngewheelchair yezwa lo nto le yabo nje uthi uhamba ngewheelchair ngeke athi ehleli kanje embedeni yezwa lo nto asukuma uyithathela into lapha bafethu asasebenzi yabo ufana noma kuthiwa kuyaqoqolwa yena akaqoqo ngeke umfice efolile lapho uzofola kanjani uhamba ngewheelchair kodwa uyakwazi uyahambela yezwa lo nto ngeke uzumfice efolile lapha kuthiwa wom salute yezwa nto akayenzi yonke lonto yena uzothi uyabona la yayizwa lo nto le akawashi uyawashela akaphuma eminyango ngopha kudla ayithwama nje uzoqhutshwa ubani akekho umuntu omisi ukuthi wafuneka aqhubeke uyaphakelwa apha umtshali uyaphakelwa uyawashelwa so umtshali isibongo sakhe igunya igama thi umtshali igama lalo lelo gunya thiwa umtshali yezwa leyo nto leyo uvumelekile ukuphakela omunye umuntu ngabethela amaphoyisa akwazi ukuyilo uyakwazi ukuphakela omunye umuntu
ngoba khona abanye abantu uthothi ba cleaners so mhlambe ucleaners mhlambe esibhedlela yezwa lonto ngesikhathi kuphaka usuke ngeke esemsebenzini kufanele ngaphakela yabo so umntwana nje uyaphakela umntwana and lapha kokuka vele ukuthi yabona lokuzeni ema section ashaya inombolo okuka abasobe bephakisa khona kube ukuka abashaya inombolo yazi kwenzelwana akuthatha ukuka ongayishaya inombolo uyophakisa esectionini eshaya inombolo ngoba kuzophakanywa ngayo kufanele kube ukuka abazokuphakisa kuleyo section beqhuma lezi inqola zabe igcwele ukudla lezi kube ukuka abashaya inombolo uthothi abanye baba amaqhuzu abanye baba amagulu so bayazi vele ukuthi ubani uphakela umntwana nawu line wakhe yabo kuthiwa efethu uthi uyabona ufakela inyama engaka umntwana yezwa lonto wenzi niyafika nina nabantu baba nikezwe imvuthu yenyama ithi vuthu kuthiwa suka kuthiwa dlula bafethu thwalile umzimba yezwa mengifika nje ngiyiqhuzu mina naseNtshonalanga ngithi awumsaluthi yezwa lonto ngifika nje ngithi umsothothi nomfana opha mhlawumbe ukupaka istebhisi itebhisi ishayelwa yimina sengibiza ngedodo obaba khona into engifuna ukuyibuza lana mhlambe ngiyaxolisa ukuphazamisa okay awusho amaphoyisa at the time uphako asuke ngekho neduze kwalo phakayo mhlambe ukuthi ayibuze ukuthi why lona nemphakelo okuncane lona nemphakelo okukhulu akekho umuntu omonitor leyo into enjalo asuke khona but awame eduze ama njengalapha nje kodwa uma ngathi uyacomplain ukuthi kuncane lokudla ayakuzwa ayakwazi ithi ayikwenze njani lapho madoda manje ngeke uzuyenze lento uzocomplaina kanjani ngoba ngisaya endlini nje nalabantu uzobuhlala nawo amaphoyisa yini naye phela into enkinga noma ubukwazi ukuyenza phi ebhantshini webhantshini thothi yabona ebhantshini inombolo manje mina ngifuna untshela inombolo ayifunwe ebhantshini awuthi ayifunwa amaphoyisa kuphela ayifunwa nayiboshwa so manje mina ngesikhathi kuphakela into ongayiqonda uyakwazi ukuthi wena ndoda ungazongisukela la lithi phuze kwenze njani lapho madoda namisula yini la yabo umthetho hayi baba nduna lo muntu buka lenyama ngiphela nto uyangisukela umuntu lo yabo lona ilokuzana umfwabo ngokwenombolo buka umphakela inyama engakanani nduna buka mina buka ngoba nakho ungayishaya inombolo nduna yezwa lonto le kuthiwa hayi ufakela omunye inyama wena yini ufuna ukuyidayisa lenyama yabo ngoba naye iyadayisa phela bayidayisa ukuba ufanele inyama encane kanje kanti bafuna ukuyidayisa yabo kodwa kuyinyama esile so kuyinyama esile mhlawumbe nje inyama yenkukhu nje uthi amaqolo nje uthi amaqolo nje akhona but uthi manje awuziwathola lowo maqolo wena uzothola amathi yabo mekufishi uzoneza ufishana omncane onqanyuliwe muthi uyabona abantu abathile babafakela ufishi abakhulu nakhona futhi uthothi omunye akashaya inombolo naye into naye uyazi ukuthi hayi mengamphakela ufishi omncane lapho ethe mengithi nje ngiphakela uMr njengaloku le ndinga ngikhuluma ngalo mengaqhama nje ngithi ngiphakela uMr Bean yezwa lonto okay uthi uMr Bean umphakela inyama engakanani yabo bese ethi kuphathisa imessage ethi emtshela ngizombona mesiqeda ukuphaka uyazi ngithi manje ufuna ukumkhandela isijumbana sakhe sikafishi la noma senkukhu noma selokuzana la uza athenge icustomer ongithi uyicustomer yabo into ekanje ethethe ziyaphendula nje so into engizama ukuyisho ukuthi kuyenzeka abantu bahlale ndawonye ama-28 ama-26 nabantu abangashaya inombolo but kusuke kuhlukene amasayidi endlini njengoba ama-28 ehlala ngala ka-left alivele lisuke lizongena ngaka-right uma liza ngala ngaka-right kufuneka licela amagate bazongibuza manje yini ukucela amagate manje ucela amagate kanjani endlini yezwa ngithi manje kunembhede ngala ama-26 ama-28 bese kuba nembhede phakathi nendawo yezwa lona so kule mbhede phakathi nendawo uthi kunesikhala esishiyekile sokudlula ukwazi ukudlulela mhlawumbe sila iqaleni esinye silapha phambili yabo uma ufuna ukudlula uye ngala ufuna ukucela amagate uvulelwe e26 uwacela kanjani ke ama-gate umu-28 yezwa lonto ufika khona uthi hosh bese umisa u8 uvale ngo8 yezwa yena lo uzoqhamuka le uzothi hayi mzukwane
7 bese vala ngo8 usuyangena laba bangayishayi inombolo bona abakwenzi ngeke baye lapho umuntu ongayishaya inombolo akaveli ngisho windini ngisho nje konto mmemeza nje mfethu awungikhulumeza no shoti lapho yezwa lonto kuthiwa mfethu uthini somtshela yezwa lonto le nakhona futhi enombolweni akusibo bonke abantu abavele ewindini bafethe kunzima nje uyabona nje ubuhamba uyi28 uhlala ngaka right uthothi wena ukwazi ngaka left njalo uhlala ngaka left u28 uthothi awukaze wangena ngaka left uzophuma nje kodwa nisendlini eyodwa nakhona futhi hayi ukuthi awukwazi ukungena ngaka left kuphela ngoba nakho ama26 ngala ka left awukazi ungene ka right kuphela ngoba kwama 26 nangala ka left uhlala ngakona khona la ungayi khona kuhlukene kanje wena uhamba umusuka etoilet nomuntu wepha uyahamba uye la uhlala khona kuleyo section ohlala kuyona ungena kuyona kuphela awungeni kwenye indawo kusho kahle kahle nihlusa amakamelo ngengqondo usukuwabona kanje uyawabona ngithi clearly kuhlukaniswe ngembed yabo uyazi mina ngihlala la cabanga indle yodwa le kodwa khona la ungakwazi uhambe khona usho le ndle yodwa iba namakamelo mebetete wamakamelo la inqaba hayi nokuthi ikamelo livaliwe cha imbhede nje owazi ukuthi la ukuhlala oba la kuhlala obani lana kuhlala obani la kuhlabule la kuhlala kanjalo yabo awuyi kwenye indawo so into engizama ukuyisho ukuthi ke usukuhlala kanjani impilo enjalo uyahlala nebahlala ndawonye but khona la ungangeni khona wena uyazi ukuthi mina ngihlala la yangu ngiyongena la kanje nakhona futhi mangathola ukuthi uhleli la uhleli khona ubuka into eyenzeka lapha ngiyakugaqelisa nayo leyo nto mangifika ke mina ngiyibhayiza ukuthi ngiyaqala hawu uzothi ungena ubutshelo uthi ungena kuthiwa wop yabo nje uzokufika ama26 but athi yes ubona uzoqala phana athi yes yabo uma uyi28 uzobona ukuthi ubathethe hayi warm salute yezwa ukuthi hawa kuthiwa imzukwane ayizolona akanga bakuthethe ngenaphi ubona ukuthi nje ubuthe warm futhi uyalazi side lakho usuyangena isikhathi uza kule side lakho kuyimaqhamuka ucingo nonyazi base28 senizokubamba uthi lo ntomfweni warm salute usuyasho na uthi warm salute kuthiwa mfethu ayikho ke ngaphandle yezwa lonto hayi indoda lo gelana naye indoda yabo lonto ucingo losentshonalanga lo yabo uyalobhuva uqhubula amageda ngokanje yaqhazela yonke into yabo bese ethi hayi indoda ke iwubani yabo noma unyazi lokuthetha hey mfethu uyena ke lo ujazana limaninga yezwa lonto kanje yabo wena ke indoda engimisa nayo yezwa lonto into zobani yezwa lonto usuyayichaza ke na uthi mina ngubani kanje bese kuthiwa hayi salute nangu 8 bese kuthiwa hayi nabo ontanga zakho la uhambe kontanga zakho yezwa lonto le so kukanjalo bayakwazi ukuhlala ndawo and kune discipline yabo awukwazi ukumemeza endlini eshaya inombolo uqimbi lento uzogumuna iskipa nje uqimbi ngoba kuyashisa ayenziwa lento ngisho nomuntu oyishaya inombolo akayenzi lento uma uqimbile kufanele uyigaxe iskipa kodwa kanje sengisho abantu abayishaya umuntu okuza uma ungayishaya inombolo awuyenzi kwayona leyo nto ke kufanele uhlezi ugqokile kodwa uma ushaya inombolo uthi uqimbile but ugaxe iskipa kanje yezwa lonto as a sign of respect uthi wasiqimbile yabo ulelo misamadolo wena mfethu ungazosidakelwa wena yabo lonto sibuka kanjani yabo lonto le kunemthetho yakona etoilet uma ungayishaya inombolo ngeke uzuwe vele uvuwe yabo bahlala ndonye but kuba nemthetho eyenzakalayo you understand ofuneke uyayazi usuku usuyazi uyayitshelwa ufika uthi labo lo usufika uhlala ungayishaya inombolo uyohlala bofike bakutshele bona yabo ngoba bazothi bebetshela ngesikhathi nifika nizohlala nabo lapha yabo ozobe senze isisebenzi uthi hey mhlawumbe ibiza umuntu okhona nami nje ngingayishaya inombolo bese ngingilokuza nje uthi shoti labantu abafikayo lapho ke bafethu nibachazele yonke into you understand
mase bonakala lo muntu esenza into wrong sezobuza athi hey shoti nawe emkhulu khona umkhulu wathi umkhulu unsimbi lapha noma umfethu wathi urasta sahlala bese ngayishaya inombolo lo muntu mesenza into wrong ubuzwa thini uthi hey shoti rasta emkhulu unsimbi ithini kanti into yeni bafethu animbekanga nje umuntu yabo lonto nange seyidalela bononto lento ukuthi uyafika etoilet awuye etoilet ungayishaya inombolo kukhona izisebenza etoilet shothi uphiswe kanjani Ngophezwe isisu. Hayi, ngeke uzwe. Ongcana ungakhuluma nalokhulu wena mhlawumbe ucele umuntu mekubona uqalase. Yabona isebenzo bangisho ukuthi zinezi nendlela ezisebenza ngayo. Khona abantu abahleze bebheke abantu abangayishaya inombolo bebabheke nje kanje. Uthi bahlela phana kuyayixoxela kodwa amehlakhe awasuki la. Indlebe yakhe ayisuki lapha. Yabo ngoba bayazi nami ngishana nala yini. Usho manje ngingadala noma yimuphi yabo lonto ulayini ongagcina uncinisa lonke ibhilidi yabo lonto so manje ngesikhathi ubone bekubona ukuthi uyakubona uzomuze sekubuza unganaki ukuthi uyakubona umuze sekubuza ethi hey shoti zithini yabo uthi manje uthi sisu kanje ulapha ya uthi ethi ngiyeza lapho shoti angikuzwa yabo uthi afika lapha afika ngena athi ya zithini Tete bawe phishwe iphethwe isisu kanjani manje khona izisebenzi ngale yabo lonto bese ethi awuyima kancane yabo hamba ekhona ethi bafika khulume nabo indlela akhuluma ngayo nabo nje ubone ethi ayoza sho yabo lonto hamba toilet hawu uzovela usukume nje ungene kukhona izisebenzi uyakwazi ukusukuma uyobheka usukume phambi omnyango wakhe manje umuntu uyabona khona izisebenzi ubona ish khona izisebenzi ujika Usho mhlawumbe ngesikhathi ujika kanje bazokubuza hey kwenze njani nje washona le waphinda ubuyele uthi hayi manje khona izisebenzi ngibizwe isisu yenzo lo yabo bese beyayilungisa leyo so kune discipline kodwa kuyahlaleka yabo so ngizama ukuphendula lo muntu othi wakwazi ukuhlala ama 28 nama 26 ndawonye kukhona nabantu abangashaya inombolo ndawonye yes kuyahlaleka but kune discipline even kokugeza kuyazi ukuthi ekseni gezobani kanjalo ngokwani ngokwemthetho yayi inombolo khanya kude TV subscribe bafethu ni like and comment